exactly the point. Okay. Exactly the point. The point is, you are not privy to the investigation that was conducted by Sergeant Mohane as well as the cold case unit. That is correct, my lord. Yikona-ke lokho kanye-ke sikhuluma ngakho ukuthi-ke wawungenalo ulwazi noma wawungazi-ke ngophenyo olwalenziwa uSergeant Mohane kanye nalo-ke ithimba leliya-ke le-cold case unit. Yebo Nkosi Nkantolo, kuyiqiniso lokho? Then put it to you now that what Mohane did is the following. They got hold of the copies of the docket and merely build up on what was already in that original docket of Nongoma case 163 of 10/2018. Ngizokutshela-ke ukuthi-ke yini eyenziwa-ke umuHane noma-ke aboMohane ukuthi-ke bathola-ke amakhophi alo idokodo lelo-ke okuyiyona-ke original 16310 of 2018. Base-ke beqhubeka-ke bona-ke noma bakha-ke kuloko abakuthola okwakusekukhona kulona idokodo lelo. I'm following, my lord. Ngiyakulandela Nkosi Nkantolo. It cannot be correct that 16310 of 2018 as investigated by Mohale is non-existent. Akulona-ke iqiniso ukuthi-ke u-16310 2018 umuHane ayenza uphenyo noma enza uphenyo kuyona ukuthi-ke kwakuyinto engekho noma-ke idokodo elingekho. The 163 is a murder or a possession. Just what to be. Let's leave the charges, we'll get to the charges. All right. Ngabe-ke ukhuluma lana ngokubulala noma-ke utholakala nesibhamu ukuthi-ke okwamanje-ke aswayeka amacala sizobuyela kuwona. So if he was investigating murder bearing the same case number, something that is system cannot generate two case numbers, different charges. System cannot. Uma-ke kuwukuthi-ke yena-ke wayenza uphenyo kwicala lokubulala kodwa-ke i-case number kuyiyona lena 16310 2018. Iy'nhlelo zethu-ke phecelezi-ke i-system ayikwazi-ke ukuthi ikwenze lokho ukuthi nge-case number eyodwa kodwa-ke amacala ahlukene. Why I'm saying this, my lord? There is a system in the police called GACS. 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 Kunohlelo-ke isizathu sokuthi ngikusho-ke lokho kunohlelo-ke emaphoyiseni olubizwa ngokuthi-ke i-GACS, GACS. Global Access Control System. So whenever you want to check murders at Chinongoma, specifically for the month of October, nanoma yinini-ke nanoma isiphi-ke isikhathi la ufuna ubheka khona-ke amacala okubulala kwaNongoma asithi nje inyanga u-October 2018. 2018. The system will throw all the murders that happen in Nongoma in that period. Uzothi-ke uhlelo lwethu-ke phecelezi-ke i-system yethu-ke izothi-ke ikhiphe wonke-ke amacala okubulala enzeka ngaso leso sikhathi leso kwaNongoma. There is no murder which bears 163 of 10 2018. Alikho icala lokubulala elinale number-ke ewu-16310 2018. If, my lord, you found 163 times 3, that means, or which means that in this case there are more than one charges. Uma ngabe utholeke u163 umthola-ke esephindaphindwe kathathu usho ukuthi-ke kulona-ke lana-ke, sorry, can you repeat that part? There are more. There are more than one charges. Oko amacala-ke akhona laphayana-ke eqile-ke kwelilodwa. Like for instance this one, my lord, there are two 163. Kodwa-ke uma subheka leli-ke mabili-ke ku163. The first one is possession for unlicensed firearm. Lokuqala ukutholakala nesibhamu The ngokungemthetho. second one is possession for unlicensed ammunition. Okwesibili-ke That is why there are two on the system. okwesibili-ke bese uthola-ke iy'nhlamvu ngokungemthetho yingakho-ke emabili kwi-system. If you go further, you see that it's one and the same accused, of which is Qiniselani, who tells us that is charged only these two 163. There is no murder, my lord, bearing 163 on the system. The system cannot generate two same case numbers
with different charges. Thank you, my lapho lord. ke uzothola ke umsolo ke oyedwa ke ukuqiniselana Buthelezi alikho ke icala lokubulala ke ngaphansi kwakhe ke u16310 of 2018 angeke uhlelo lwethu phecelezi ke isystem ngenumber eyodwa icase number eyodwa ibese iba namaqala ke amabili. Lastly, my lord, I was going to agree if the cases are registered manually, because my colleague is going to register a case and then he knocks off duty. Come me at 7 o'clock and then I receive the same case number. So now all case numbers are generated systematically. Bengizovuma ke inkosi enkantolo uma bekuwukuthi ke lokhu kwenziwa ke ngesandla asithi ke uza kwethu ke akwenzeke abhale ke lokho abese uyashayisa ke uya ekhaya ngifike mina ke ngo7 nami kwenzeke kodwa ke ngokohlelo lethu ke lokhu kwenziwa ke ngokuthi kusetshenziswe ke imishini phecelezi ke isystem. Colonel, my question is, what Mokhane had is a duplicate, not to suggest that a new case was generated. Oh. I do not understand what my lord said is a duplicate of the same case number. This That one. is correct. Okay. I'm following, my lord. Engikushoyo la kona ke Colonel hayi ukuthi uMokhane wahamba waseyobhalisa kabusha ke wathatha lelo ke phecelezi lokubiza ukuthi ke duplicate uphindwa ke kwaleli leli ekuyilona wase ke eqhubeka kulona ke ngiyakuzwa ke makusho. When you go to GEX, as you say, in Nongoma, is there a possession of a firearm Nongoma case 163 of 10/2018 that is linked to a murder docket in KwaNongoma? No, go to another system. We want to find out whether this case is linking to this one. Take me to the system. Sorry. Ingabe ke uma ngabe uya ke kuyona ke uGACS lo okhuluma ngayo uGEX ke ngabe khona yini ke icala lakwaNongoma lokubulala elihlanganiswe ke nalo ke leli lokutholakala ke kuNesbam uthi ke lapho kuzofanele uye kolunye uhlelo phecelezi ke kwenye isystem ukuthola lokho. Do we have such in KwaNongoma, a Nongoma 163 of 10/2018 linked to another Nongoma case of murder? Awumseke lapho ukuthi sinakho ke noma kukhona ke lokho la kwaNongoma la khona ke elinye icala lakwaNongoma ke lihlanganiswe ke nelinye ke 163 10/2018. Although I did not check because I was checking individual case. So I only concentrated on 163. But you must check whether you want to link it ballistically or with the DNA. It's depending on you, which link do you want? Kuzofanele ke ngiphinde ke ngiyobheka ke ngayodwa noma ke icala ke ngalodwa ngoba ke manje bengigxile kuleli ke okuzofanele ke kwenzeke ke ukuthi ke kuya ngokuthi ke ufunani ke ukuhlanganisa nolibofuza phecelezi ke DNA noma ke nemiphumela yebhamu iballistic. But from what we are having, my lord, that is in the exhibit at court, is a ballistic report. It links Unongoma 410 of 12/2016 with Unongoma 163 of 10/2018. Kodwa ke esinako ngokwasenkantolo ke ubufakazi ke noma ke umbiko ke webhamu phecelezi ke iballistic report ehlanganisa uNongoma 410/12 of 2016 kanye ke noNongoma 163/10 of 2018. Meaning the suspect in KwaNongoma 163 of 10/2018 is also a suspect in KwaNongoma 410 of 12/2016. That is correct, my lord. Okusho ukuthi umsolwa icala lakwaNongoma 163/10 2018 nomsolwa uNongoma 410/12 ka 2016 umsolwa yedwa yebo ngosenkantolo. Now, yesterday you did not spell it out clearly that General Kumalo was also present when you met Brigadier Geninda at King Shaka International Airport. I think I did explain it when I was asked that I was accompanied of General Kumar, because Brigadier Kenita communicated with General Kumar. General Kumar said, no, I must go with you because the case is investigated by you. Izolo ke akushongo ke lokhu ke noma akuchazanga ke kwazwakala ke ukuthi ke wahamba naye uGeneral Khumalo ngesikhathi owayebona ngaso uBrigadier Geninda ngishilo ke ukuthi ke ngangihamba naye noma ke wayekhona ke nokuthi uGeneral Khumalo yena owasho ke ukuthi ke angihambe naye ngoba kwakuyimina ongiphenyi noma ke kuseshiwayo icala. So you knew beforehand that you were going to discuss Nongoma case 163 of 10/2018. If I remember correctly, my lord, General said, I received a call from Brigadier Geninda. He wants to assist him regarding one of Nongoma case, and then he mentioned the case.
okusho ukuthi ke wawazi ke nangaphambi kokuthi niyofika ke lapha ukuthi ke nanizohamba niyokhuluma ngalo ke iqala 163/10/2018 mangikhumbula kahle ke ngosenkantolo uGeneral wakusho ke kumina ukuthi ke ngithole ucingo olubuya kuyena uBrigadier Kininda ukuthi ke ufuna noma ke udinga usizo ninyi ke lamacala ke akwaNongoma wabe esiyayisho ke icase yebo. Yes, and thereafter I went to the safe to the docket because General said this thing, and it took about 5 minutes to go to King Shaka Court. General said, sorry I missed you there. General told me that you need to go to King Shaka to meet with Brigadier. So he told me now, and then we told me, in fact, I said, let us go now. So it took about 5 minutes to go to the safe and take the docket, and then I joined him. Ngase ngiyathona ke isefoko ngiyolanda lona ke idokodo wase ke ngesikhathi engitshela ke uGeneral ngitshela ke ukuthi ke kuzofanele ke siyohlangana naye ke uBrigadier ngitshela ke lokho wabe sosho ukuthi ke isikhathi nje semizuzu ke emihlanu kufanele ke sihambe ke siyohlangana naye uBrigadier. Thank you, Kenneth. Now, given the information that you said you were not privy to, but I've read it and laid it out to you, and also what is contained in the warning statement, does that not give a different view of the Nongoma case 163 of 10/2018? Manje ke General sorry Kenneth mase ngifundele lokho ke noma ke le information ke oshilo wena ukuthi wawungenayo ke ngaleso sikhathi leso kanye futhi ke naloko okubhaliwe ke kuyona ke i-warning statement ukuthi manje lokho ke akusaniki ke yini ke isithombe esihlukile yini ke manje ngale cala leli ke lakwaNongoma noma does not give a different view of case of 163 of 10/2018. ngale cala ke 163/10/2018. I don't know how to respond. If he said, now, give me a different view now. Now, yes. Now, Yes. that this firearm was bought in Gauteng. No, my lord, it's very difficult to respond to the question. Which if it's better if this matter or this thing that the prosecutor told me about now, the case was still going in court, because first thing that I was going to do was going to consult the prosecutor. Consult with him, and then he gave me the directives. Kunzima ke inkosi enkantolo ukuthi ke ngikuphenduleke lo mbuzo njengoba ngibuzwa manje ke bekuzoba ke isithombe ke sehlukile ke uma bekuwukuthi icala ke lathe phambi kwenkantolo ngoba ke bengizohamba ke uyokhuluma nomshushisi bese umshushisi kuba uyena ke omtshelayo ukuthi angenzeni. Is that right? Yeah, that is all, my lord. You further testified yesterday that you